Futhi sizobonisana la kulezi nsizwa lezi eyizayo emalokishini zakhwela khona ngesimo sabazali badla lapha abasuke emandulo emakhaya bazoba nemizi la emalokishini. Cha bafowethu, ngiyabona ukuthi bakhona abaningi abafowethu abafisa ukuphila isintu nabasithandayo, kodwa nje ngiyaxolisa ukusho lokhu, ningixole kakhulu. Uma ngabe nje ukuthi mhlawumbe kini kuno-8 room noma kuno-7 room kodwa kunomsamo kulo 7 room, kunekamera kuthiwe labantu abadala, akusikhona ngane yakwethu. Zama nje ukuthi uthole indlela ukuthi wakho uqathandaze. Ukhona amanye amalokisho ukuthi uyahamba khona uyawufica umuzi awunanka umuhle, kukhona nje uqathandaze kubekwe ngisho impondo eminyango namathambo, uyabona ukuthi kuyahlatshwa la kuyagcina usiko, ngoba kuney'zathu indlu yabantu abadala ihlala yodwa separate, ayimikisani nezinye. So alikho-ke ikamera ezizoba kuthiwa elabantu abadala, kugwemeni lokhu ukuthi nempepeshiswa kosofa ekamerweni. Kunenkulumo okuthiwa izokhulunywa kubantu basemzini kuhlezi kosofa. Angeke ngane zakwethu. Ngiyacela nje ukuthi impela nizame ukuthi lithole umhlaba emakhaya, nizame ukuthi nakhe khona uma ukuthi kuyenzeka impela, nanokuthi nje maningi amathuba ukuthi manakhe emakhaya ngakhona uswakhe isibaya, ngoba abanye abantu bayathanda ukufuya bashawa yikho ukuthi noma kulotsholwe iy'ngane zakubo ngey'nkomo bashawa yikho ukuthi basemalokishini. Impilo esemakhaya bafethu ibhetha kakhulu nasedolobheni kunaselokishini. Ngesiqamba mangento ey'ningi emakhaya kuningi okukhona ukwenzeka, hhayi ngoba senicwasa. Ngiyazi baningi abafethu abahleze bebuza abasemalokishini abafisa ukulungisa imisamo. Abanye umsamo uba wodwa, awuhlangani namanye amakamera, awuhlangani nezinye izinto ngoba ngelinye ilanga kuyogcwala la kube nenkinga, uthola sekulala okhazini, uthola sekulala abantu sebedakwe utshwala benza into engafanele. So iy'ngane zakwethu nje into yasekamerweni nabantu abadala akuhlangani. So nje uma unomhlaba emakhaya kungcono, ngisho kuthiwa unengane oyizala kwenye iprovinsi usushonile uyokwazi ukufika ibona iliba lakho bamaliba emakhaya bawodwa. La eThekwini kumele uyongcwatshwa ePhoenix noma uyongcwatshwa kuphi etafuleni, emva kweminye iminyaka kubuye kufakwe abanye abantu phezu kwakho, ingane ayisakwazi ukubona amaliba. So iy'ngane zakwethu buningi ububi busemalokishini. So abantu abazame ukuthi befune indawo emakhaya, laba abasathanda ukuphila isintu ngampela, ngoba behleze besho nje bengixhombe bethi bayathanda, kodwa umsamo osekamereni kuzindlu eziwu-7, 8 awukho iy'ngane zakwethu. Uzameni ukuthi niwakhele indlu yawo eceleni, ngabe urawundi noma uguqathandaze bese nifaka abantu abadala, niqhubeke nihlale elokishini uma ukuthi mhlawumbe indawo kunzima ukuthi niyithole emakhaya. Kodwa nje ngithi angiqondise lapho ukuthi kuney'zathu zokuthi why indlu yabantu abadala ibe yodwa, kungabi ukuthi indlu ezophithizela nje kugcwale bonke abantu ukwazi ukungena in and out, kube nomsindo la endlini, kube kudlalwa ingoma, kugqunyuzwe ingoma. Abantu abadala abayifuni loo nto. Kuney'zathu ey'nkulu nje zokuthi indlu yabantu abadala ibe yodwa, separate. So siyokuchaza ngama-part ngelinye lamalanga. Ngiyabonga ngane zakwethu.